Angabe uyazi ngohlelo lokudluliswa kweziguli? Khululeka-ke sokuchazela lumi kanje. Sinxusa iziguli ukuba ke ziqale zibone emtholampilo oseduzane uma zingaphathekile kahle. Lapha zizofika zixilongwe bese ke zidluliselwa ke esikhungweni esithe thuthu uma kubonakala ukuthi ke zixinekile. Ukulandela lemigudu usiza ngokugwema ukugcwala okungenasidingo kwesibhedlela esezingeni lokubhekana ke nezimo zezempilo ezibucayi. Izikhungo zezempilo zihlukene kane ngokwezigaba zosizo ezilinika umphakathi. Isigaba sokuqala isemtholampilo, phecelezi primary health care. Bese kuba ke isibhedlela esincane, phecelezi community health care center. Kuba ke i-district hospital. Isigaba ke sesibili, i-regional hospital, yona ke inama-specialist. Bese kuthi isigaba sesithathu, i-provincial tertiary hospital. Bese kuthi isigaba sesine, i-central hospital. Bese siba ke ne-specialized hospital. Lumi kanjalo kuhlelo lwakho lokudluliswa kweziguli.